mbobo. Usuwajoyina isonto yini usuvuka izinto zakho? Kwenzakani? Sigubhu. Isonto hayi namhlanje. Amen. Hayi namhlanje. Angithi lo baba weTS Galaxy sawazi sidlala nani? Ubani kanti? TS Galaxy oh. Ngazi lo baba wesigubhu. Lo wesigqoko? Yes. Okay, ngiyakubamba ke manje, ngiyakubamba ukuthi ubhalelephi. Kodwa manje bese igame Saturday I think it's going to be tricky because it is going to shaya Sundowns nje for one. And njengamanje benze i-country yaba-proud futhi nje bona bangamaqanda ekhanda ngokusho kwabo. Anda. Amaqanda lophutha alihlangani No. akazi nje kwahlangana siwaphihlize lamaqanda abo la. Siwalahlelele kude. Semla siphela la. Saza amaqanda. Noma singawamixa nophutho? Engihlangane kodwa kahle unless siwafida bona siwenza amagolaba sivele sibabuyisele emuva namaqanda abo. Oh, elokuqala bazolifidwa. Udion? Lesibili? Sise. And lesithathu? Squishy.